곳으로서 타나라. 아멘이 아멘이 아멘이
Amen. Isihloko sithi ingozi yokufuna isibusiso kodwa bese ubuya nesiqalekiso. Ingozi yokufuna isibusiso kodwa ungasitholi isibusiso, uthole isiqalekiso. Ngesonto eledlule sikhulume sagxila ekuziphatheni komNazaretha ngokocansi. Lesi sono sifana nokuthakatha ngoba baningi abantu abangamakholwa abathakathayo, kodwa umuntu aphike ngokuthi ukuthakatha kuyimfihlo. Lesi isono esaziwa yini ngedwa, abanye abantu abasazi. Noma ekuthakatheni kwakho ungaziwa, kodwa uNkulunkulu usuke kwazi. Uma usukholwe ngempela, uba ngumuntu owesaba kakhulu uNkulunkulu kunokwesaba abantu. Ayikho-ke into eyinhlanhla njengokwesaba uNkulunkulu kunokwesaba abantu. Ngoba uma kunjalo ngeke usenze isono. Lokho kusiza ngokuthi uma uswesaba uNkulunkulu akudingi ukuthi ube nesono uthi usicashisele umuntu, ngoba uyazi ukuthi noma umuntu isono umcashisele sona, kodwa uNkulunkulu usuke kubona. Noma namhla singazugxila esonweni socansi, kodwa ngiyafisa ukuthi okokuqala sikhumbuzane ukuthi uma usukwazi ukunqoba isono socansi, usuke usungumuntu okwazi ukugcina ubungcwele bakho, ngoba usuyazi ukuthi umzimba wakho ulithempeli lakho, uNkulunkulu ohambela kuwo. Bonke abasha, ngabe bangamakhosazana noma bangabafana, kumele nihlale nazi ukuthi umzimba yenu ilithempeli umuntu nomuntu olugcinele uNkulunkulu. Uma umzimba wakho usuwenze ithempeli lakho, uyobona wenza izimangaliso ngawo. I can guarantee you that. Ukuthi uma nje umzimba wakho uwenze ithempeli lakho, ziningi izinto ezizimangaliso ongazenza ngawo. Noma ufica umuntu egula kanjani, ubokwazi ukuthi uma usiphethe kahle uyothi uma umthandazela aphile. Kukhona amazwi asho nguYeshua engangwejwayela ukwenza ikhulunywa ngubaba ilanga. Uthiye uYeshua, hlakaniphani njengezinyoka, nibe mnene njengamajuba. Ningathatha amaphareli enu niwaphonsele izingulube. Ningathatha ubungcwele benu nibuphonsele izinja. Ngoba izinja nezingulube azikwazi ukungcwela. Zizongena nephareli lakho odakeni zihliphise. Iphareli yitshe eliyigugu njengegolide elitholakala ngaphansi kolwandle. Liyigugu kakhulu. Uma ulitholile ufana nokuthi uthole igolide. Kodwa ingulube ayazi ukuthi iphareli into eligugu. Yikho ingangena nalo nasodakeni. Kodwa wena uma uthola iphareli uyagcina, ngoba uyazi ukuthi liyitshe elingatholakala, elifunwa nguwo wonke umuntu.
nonke njengoba ningamakhosazana ningamapharele emhlabeni nezingelosi ezulwini. Kodwa abantu basemhlabeni abakwazi lokho. Yikho noma uyinkosazana umuntu wasemhlabeni ekweshela afune ukuba ube intombi yakhe, afune ukulala nawe ukuze aqede ubukhosazana bakho, ngoba kuye ufana na wonke amanye amantombazana. Kodwa ezulwini awunjalo. Ezulwini inkosazana ingcwele, iyefana nengilosi. Yikho nje nomholi inkosazana ivunyelwe ukumbusisa, abusiseke, ngoba usuke ebusiswa ngumuntu ongcwele, usuke ebusiswa umuntu wasezulwini, usuke ebusiswa ingilosi, ngoba inkosazana iyingilosi la emhlabeni. Abanye bayazi ukuthi siselapha ezansi kwake kuthi amakhosazana ku-25 bebone unkosazana uhlaleleni sesina nawo, ngoba ingilosi kulula ukuthi ihlale namakhosazana. Kuleli bandla ayikho into eyaziswa njengenkosazana. Ngakho-ke nonke batabami nihlale nikulwela ubukhosazana benu. Nabafana abangamaNazaretha bahlale bekulwela ubukhosana babo. Ukugcine ukunsizwa bakho uthi mina ngiyinsizwa yomNazaretha, angisoze ngazingcolisa ngomuntu wesifazane. Lobo ubungcwele bakho ngaso sonke isikhathi ubuvikele, uziqhenye ngobunsizwa bakho. Ngesinye isikhathi inkosi ilanga yake yashumayela ngenyoni yezulu eyatholwa ngumzingeli ihleli nezinkukhu, yagcina nayo isiyinkukhu. Uthiye ubaba ilanga, umzingeli wafika kwelinye iplaza wafica kunenyoni ehlala nezinkukhu. Wabe umzingeli esembuza lo mlimi ukuthi wayithathaphi inyoni. Wathi umlimi, akusiyo inyoni le, kodwa inkukhu nje efana nazo zonke ezinye izinkukhu. Uthiye umzingeli, cha, akusiyo inkukhu le, kodwa inyoni yezulu. Baphikisana nomlimi, ethi yena inkukhu le eyazalwa ngezinye izinkukhu khona lapha ekhaya. Wabe sethi umzingeli akayovuka ekuseni lingakaphumi ilanga ngale nkukhu, behlangane entabeni, bese le nkukhu edukiselangeni. Nempela umlimi wafika nale nkukhu ekuseni lingakaphumi ilanga, nomzingeli wabe sekhona lapho. Kwathi uma kuphuma ilanga, umlimi lenkukhu wayibhekiselangeni. Kwathi uma amehlo ale nkukhu ehlangana nelanga, yavele yandiza, yaze yawusithela emafini. Uthi-ke umzingeli, ngikutshelile ukuthi akusiyo inkukhu le, inyoni yezulu. Wamangala umlimi ukuthi kanti kumi kanjani. Uthiye ubaba ilanga, le nyoni yezulu yahlala nezinkukhu, yagcina nawe isiphila njengezinkukhu, isidla zonke izinto ezingcolile ezidliwa izinkukhu. Yagcina ingasaziwa ukuthi nayo ukuthi kanti iyakwazi ukudla, yakhohlwa lokho. Ithiwe inkosi, kukhona amaNazaretha aqala kahle ekukholweni, abazinyoni zezulu. Kodwa emva kwesikhathi bese bekhohlwa ukuthi bayinyoni yezulu, ukuthi ngokuhlala nabantu abangakholwa nabo bagcine sebengakholwa, sebedla zonke izinto ezidliwa ngabantu abangakholwa nabangazi lutho ngobungcwele.
Ngokwenze njalo bese buyaphela ubungcwele babo. Befane nezinkukhu. Bengabe besakwazi ukundiza njengezinkomo zezulu. Wangidala Nkulunkulu awukethi Hallelujah.
Nawe uma ujwayele ukuhlala nabantu abangakhona ugcina usufana nabo usuphila impilo yabo uphele ukuthi ungcwele uphele ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu ugcine usudla konke ukudla ongahlambulukile ungasakhethi lutho usudla ngisho ingulube. Uma ngaso sonke isikhathi utholakala unabangani abangasiwa amaNazaretha nawe ugcina usuphila impilo yabo usudla ukudla okushisayo ngeSabatha usuwenza izinto eziningi eziphambene nomthetho wokungcwele esifundiswe nguSheba. Namanje kufanele ukuba sigcizelele ukuthi uma ungumNazaretha kaNkulunkulu kumele ngaso sonke isikhathi uhlale emngcweleni. Kubaluleke kakhulu lokho. Kufanele ukwazi ukuthi ubungcwele buyini. Uma uyinkosana noma uyinkosazana awuqonde futhi awuqondi. Uma uyinsizwa awuhlanganisi nabafana abahlale bekhuluma ngokuqonda. Kanjalo inkosazana yalapha ekhaya ayikhulumi lutho ngokuqonda nezinto ezifana nalokho. Manje uyinkosazana ungakhulumi lutho ngento yokuqonda. Igama nje lokuqonda lingababikho emlonyeni wakho ngoba likho kuleli bandla. Bonke abantu bakuleli bandla oganiwe nongaganiwe awuzibuki izithombe zocansi noma ngabe ngezezilwane awulaleli umkhuba okhulunywa ngabantu noma kuFacebook awuhambeli umcimbi ongahlangene ngalutho nokukholwa noma ibhola noma umdanso ungavumeli ukukhangwa yinto engahlangene nokukholwa. UmNazaretha akanteyi nokunteya ngomkhuba. Manje umNazaretha ungabanawo umkhuba ungabanalo ulimi lokukhuluma into ewumkhuba ungadlali ngisho ngawo. Mina ngakhula ngesaba kabi ukukhuluma ngomkhuba ngoba kithi wawungakhulumi ngomkhuba noma ngadluli. Ngakhula njalo ngangifana nomuntu wesifazane ngangifana nentombazane ngangakhulumi into yomkhuba ngoba ngangisaba kabi umkhuba ngoba kithi wawungekho. Abazali bami babengadlali ngisho ukudlala ngawo ngisho ukuthi ufuseke kwangenzi kwangasho lokho safundiswa lokho. Uma ngizwa umuntu ekhuluma umkhuba nganginyela njengomuntu wesifazane ngisuke eduze kwakhe
Mangeke ngezwe nje umuntu ekhuluma inhlamba ngangifuna ngikuliswe nje inhlamba engizwe ikhuluma. Umkhuba ngaze ngawejwayela sengisenkantolo. Ngoba enkantolo kufanele yonke into uyisho njengoba injalo. Ngaphandle kwalokho enkantolo uhlangana nabantu ukukhuluma kwabo okuhlale kunenhlamba phakathi. Kunjalo enkantolo. So ngaze ngaqala ukuba ngingawesaba umkhuba sengisenkantolo ngoba enkantolo kuyathukwana kwenziwa yonke into. Futhi nawe noma ukhuluma awuyilokhu ushona le kufanele uqonde. Inkosana noma inkosazana ayiyenzi i-masturbation. Lesi isono esibi njengazo zonke izono. Akusho lutho ukuthi lento uyenza uwedwa. Kodwa uNkulunkulu usuke ekubona. Bese uyakudila ngokubona wenza lowo mkhuba. Ngiyafisa ukuthi bekwazi ukuthi noma umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa noma kungakhulunywa ngakho. Ngiyakhuluma ngakho namhlanje ukuthi i-masturbation is a sin. Ungayenzi. Ngiyethemba ukuthi niyazi i-masturbation ukuthi lolu cansi olwenza ngaleyo ndlela lowo muntu olala naye ngemicabango ezulwini kubhalwa ukuthi ulale naye ngempela. Yize na engakwazi lokho. Uma uyinkosazana wenza leyo nto ezulwini kubhalwa ukuthi awusaphelele ebukhosazaneni bakho. Kuleli bandla likamenzi wezulu nomhlaba akwemukelekile ubungqingili noma ngabe umbiza ngaliphi igama. Lokho kusho ukuthi akuvumelekile ukuthi ungowesilisa ulale nomunye wesilisa njengowesifazane noma ungowesifazane ulale nowesifazane sengathi ulele nowesilisa. Ubungqingili akuvumelekile kuleli bandla. Lokho lezi zinto ngitshelela ukuthi ungathi usukholiwe ukuthi usuye ezulwini bese ufike ubanjwa into obungakwazi ukuthi uyivibe. Kodwa ngoba uzikhohlisa ukuthi hayi mhlawumbe ayisona isono. Kanti iyisono impela. Leso senzo singamanyala ezulwini. Singasenzi. Ungazisondezi kubantu abenza leyo mkhuba. Uthi uNkulunkulu abantu abaficwa benza into enjalo mababulala. Kodwa ngoba sikwi-democracy asivumele ukubulala. Ungalali nesilwane noma ngayiphi indlela. Leso sono siyisinengiso namanyala amanje ezulwini. Angeke ubone izulu uma wenza leso sono. Under no circumstances ukuthi umuntu okulele ibandla elali nesilwane noma ngayiphi indlela. Ngoba angifuni ukuthi ukhole ubusuthi uma usufile usoyithola ungasangeni ezulwini ngento ungakwazi ukuba kuleli bandla asikhishwa isisu i-abortion. Ukukhipha isisu kuyefana nokubulala. Kuleli bandla umuntu akabushintsha ubulili bakhe. Isona esibi leso. Inkosazana ayifaki ingubo ezoveza umzimba noma ngayiphi. Umnazareti akakhangisi ngomzimba wakhe kubantu besilisa. Ubutikilane lokho okungasoze babekezele kuleli bandla.
Kuleli bandla akuvunyeliwe ukuba uxhume izinwele zakho ngezinwele zezinye izizwe. Akuvumelekile ukuba indoda yeyuke izinwele zayo. Izinwele azikanywe. Inkosazana ayilifaki ibhulukwe, ayazipendwa izinzipho, ayiba nezinzipho ezingumfakela eminweni nezandla nasezinyaweni. Akakho amacici afaka esiswini noma olimini noma ekhaleni. Umuntu okuleli bandla akawupendi umlomo, akawapendi amashiya, akazixhumi izinkobe. Nihlale ngokuthandaza ngaso sonke isikhathi. Usejwayele isihlabelelo esithi, mbonge uJehova mphefumulo wami esentuthuka. Njengoba nisabancane nje nisenestamina. Istamina sakho usebenzise ekuthandazeni. Uvuke ekuseni uyothandaza. Nasebusuku uma kungayinkinga uvuke uyothandaza. Nasebusuku noma ulala uthandaze ngoba iyona nto kuphela ezonenza ukuba uNkulunkulu ehlale eduze kwethu. Thina sakhula kanjalo. Njengoba nisibona seyinjena nje sakhula ngokukholwa. Uma usemusha kumele ungakuvilapheli ukuya esiguqweni ngaso sonke isikhathi. Kuleli bandla likaJehova asiyifaki i-tattoo noma ngandelana noma kuphi. I-tattoo iphambene nomthetho kaNkulunkulu. Uthi uJehova bonke abantwana bakhe ababengcwele njengaye. Lezi zinto nginikhumbuzela zona ukuba nazi ukuthi uma umuntu uthi ungcwele usuke usho ukuthini. Kufanele ukwazi ukuthi ngingcwele, ungazitshela umuntu. Ngoba uyazi ukuthi angikwenzi lokhu, angikwenzi lokhu nalokhu. Njengoba ngibe phambi kwenu nje ngiyazi ukuthi ngingcwele. Ngoba ayikho into eyisono engiyenzayo ngaphandle mangabe mhlambe ngingazi. Kodwa nje engisazi isono angisenzi. Ngoba kufanele ukuthi ngibe ngcwele. Ngoba angikwazi ukuthi ngikhulume ngokungcwele mina ngibe ngcwele. uNkulunkulu engangijezisa ngalokho. Kuleli bandla lamaNazareta asilibhundi ikhanda noma nini noma kufike. Asibhundi ngenxa yabafileyo. Deuteronomy 14 verse 1 to 2. UmNazareta akaphuza utshwala. Akawaphuza amahewu. Akawahlabeli amadlozi noma abalele. Akaye esangomeni noma kumthandazo wokugula. Umthetho waleli bandla uthi uma ufuna ukuganwa uqala unikele ucele uNkulunkulu ukugana. Uma usubikile ngomnikelo ukuthi ucela ukuganwa ngokukholwa kufanele inkosazana uyicele ungakazi ukhulume nayo. Kodwa ngezingcinamba esahlangabezana nazo engazi ukuziveza lapha, sekuvumelekile ukuthi inkosazana nensizwa baqale bevumelane. Uma sebevumelene bese bezobika enkonzweni ukuthi sebevumelene ukuganana. Hayi ukuthi lokho kuwumthetho njalo, kodwa ngenxa yey'nkinga sabhekana nazo sekuvumelekile lokho. Angilokhu ngizisho-ke la.
Uma abantu sekubikiwe ebandleni ukuthi sebeganene ngokwenkonzo, abashade ngokushesha. Akumelekile ukuthi asebecelene bengashadi ngoba bazogcina sebehlangana ngokocansi okungukwephula umthetho kaNkulunkulu. Uma abantu sebecelene, umuntu abacelane ngoba sebazi ukuthi sebefuna ukushada. Kuleli bandla alisetshenziswa igama lokuqonda ngoba sinamakhono. Inkosazana iyagana ngoba naso sonke isikhathi inhloso ukugana, nokugana. Ngiyangibona lapha emhlabeni abantu bethandana. Ngelinye ilanga inkosana yayibona insizwa siyoguqa phambi kwentombi iyocela ukuthi beshade. Usuqale ukuthi kanti ngenkathi bethandana bebefunana. Lapha akwenziwa lokho. Akukho ukuthi uhambe uyoguqa phambi kwentombi uyocela ukuba ushade ngoba vele uma usuke ucela ukuthi igama ufuna ukuthi ushade. Akukho ukuthandana koku-enjoy yourself because ukuhlangana ngokocansi abantu bengaganene kakuvumelekile kuyisono leli bandla. Angazi abanye abantu. Inkosazana uyicelela kuphela ukuba ikugane, hayi ukuthi iqome, ayikho into ewuqome. Kuleli bandla ayikho imicilikisho eyenziwa kwamanye amaNazaretha uma kushada. Uma usuceliwe umkhwenyana ukhipha u-16,000 rand oyilobolo awunike abazali benkosazana uma kuyinkosazana. Kodwa uma ingasaphelele umkhwenyana ukhipha ilobolo eliyi-15,000 rand kuphela. Umshado NCG wenzelwa ethempelini. Emva kokusinwa ubusiswe ngumfundisi noma umvangeli efakazela uNkulunkulu ukuthi laba sebengumfazi nendoda. Azikho izibizo, ayikho into enguqhoyisa. Umshado uphelela ethempelini. Emva kokuhlanganiswa ngokukholwa seniganene ngokuphelele. Ekuqedeni umshado umakoti akabe eseya ekhaya kodwa uhamba nomkhwenyana wakhe, akayi ekhaya lakhe kodwa uyayihamba nomkhwenyana kusuke sebeganene ngokwasezulwini, angazi ngokwasemhlabeni. Kodwa ngokwasezulwini uma njena niba sesontweni nihlanganiswa umfundisi nisuke nikela uNkulunkulu ukuthi sengumfazi nendoda semganene. Kodwa uma nithanda ningabuye niwenze umshado wenu omkhulu. Kodwa okumele uqaphele ukuthi uhamba ngokukholwa kuphela. Kukhona enye insizwa la eyashada esontweni. Yayisihamba iya ekhaya. Yoshada ngazi ukuthi yenzani ekhaya. Yagcina ikhululeka. Ngoba yayichwenza. Angazi ukuthi yenzani endleleni ezenziwa amaNazaretha namabhinca. Ayenziwa lolo. Lapha umshado kuwukutshela uNkulunkulu ukuthi lo usengumkhwenyana, lo usewumakoti. Tshela uNkulunkulu. Ngoba umshado lapha uyisivumelwano osenza phambi kwaNkulunkulu ahlangene nomuntu wasemhlabeni.
Isihloko sale nkonzo sithi ingozi yokufuna isibusiso ubuye nesiqalekiso. Ayikho into ebandeni lamaNazaretha ebaluleke njengesibusiso. Yikho kuvumelekile ukuthi uma unikela ngingakuniki isibusiso ungikhumbuze kuba ngikunike isibusiso. Akulona icala nongahlupheki lapha uma ngabe unikela ngingasho ukuthi inkosi ibusise ukuthi babacela isibusiso. Akusona icala ngoba kufanele usithole isibusiso. Kuleli banda igama elithi ngiyabonga kodwa ungasho ukuthi inkosi ibusiso alijabulisi. Ngaso sonke isikhathi kumele ukuthi uma umuntu ekwenzela into enhle ugcine ngokuthi inkosi ibusise. Leli gama elithi inkosi ibusise ebandleni lamaNazaretha lingasho izinto eziningi. Uma uthi umuntu inkosi ibusise usuke uthi kulokho okwenzile inkosi ikwandisele inhlanhla. Kuye ngokuthi ufuna yiphi inhlanhla. Kwesinye isikhathi umuntu engafike akhulume ngingamuzwa. Kodwa uma ngithi inkosi ibusise akusho lutho ukuthi ngizwile noma cha. Ngoba isibusiso usinikwa ngongabonga. Usinikwa nguNkulunkulu. Kwesinye isikhathi kusuke kunomsindo. Umuntu ekhulume bese ngithi inkosi ibusise kodwa ngezwana ngempela ukuthi uthini. Kodwa kungakhathazi lokho ukuthi angizwana. Ngoba vele lo osezulwini uyakuzwa. Uma sengithena inkosi ibusise ubekuzwa yena ukuthi ubuthini ngoba isibusiso awuzusinikezwa yini. Mina ngidlulisile uNkulunkulu umyalezo othi lo muntu ucela isibusiso kulokho okushoyo mnikeze inkosi isibusiso. So ungakhathazeki ukuthi ngizwile noma angizwanga ngoba uNkulunkulu uzwile nabe ngidlulisa kuye umyalezo. Umyalezo wami awumningi uthi nje inkosi ibusise. Amen. Izibusiso-ke zehlukene kabili. Kukhona isibusiso ongasithola kunoma yimuphi umuntu. Bese kuba khona isibusiso osithola enkonzweni. Ngaphandle kwamaNazaretha amabandla amaningi akafundeli lutho olutheni lesibusiso. Ingakho omunye umuntu uma umenzela into avele ethi ngiyabonga. Kanti thina sithi inkosi ibusise. Ngoba isibusiso sisodwa sinokukhuluma okwehlukile kunokuthi ngiyabonga. Uma ubhekiswe komuntu. Ubaba Ilanga wake wakhuluma ngombhikisho owenziwa izinja. Zithi zona zenqatshelelwane ukungena ezulwini. Wathi uNkulunkulu izinja asidalelwe ukungena ezulwini. Zakuphika lokho izinja. Zathi nazo zifuna ukungena ezulwini. Njengabo bonke abanye abantu. Kwase kuthiwa aziyoma esangweni lezulu lavulwa kakhulu ukuze zivulelwe nazo zingene ezulwini ngoba seyicele ukungena. Kwathi uma livulwa isango lwezulu izinja zeza ngelikhulu ijubane zizongena ezulwini. Kodwa kwathi kuphakathi kwase kuqhamuka inyamazana idabula kuzo lezi. Zayeka kuyongena ezulwini izinja. Ezinye zajika seziphakathi ezulwini. Zasukela inyamazana. Zakhohlwa indaba yezulu. Laze lavanga izulu. Uthi-ke uNkulunkulu bengivele ngitshelile kwasekuqaleni
ukuthi mina angidalelwe ukungena ezulwini. Seniyabona-ke manje nisiphumele ngokweni ezulwini ngoba anidalelwe ukungena ezulwini. Ikhona-ke into enjalo. Umuntu ongadalelwe ukungena ezulwini ngisho ngaba iNazaretha kodwa ugcina isigogweni. Ngoba hayi kuyaye ngakubona ubungcwele okuzodlula le nto yena oseyiqhuma ukuthi uyayifuna. Ubaba-ke wayekhuluma njalo. Uma ungakudalelwe ukukholwa wenza noma ungaba senkonzweni kodwa wenqatshwa imisebenzi yakho ukuthi udalelwe ukulala, utshengise ukuthi udalelwe ukulala. Konke njalo. Uma umuntu emubi ngisho ngaba umfundisi, inhliziyo yomuntu ayijiki. Uba umfundisi ongumthakathi, bakhona abafundisi abangamthakathi. Bakhona abafundisi abangabaphingi abenza yonke into. Nabantu nje abakholiwe into yokuNazaretha kodwa imisebenzi yakhe inuka. Eminyakeni ephambili sasemhlanganweni ngoJulayi 5 ngase ndiya kwelinye idokodo lomunye usisi engangisihlobo naye. Ngangena ngokukhulu kuleli dokodo ngithi ngiza kudadewethu. Leli dokodo lalinenkamelo. Uma ngingena kuleli kamelo ngifica indoda iqhethile khona lapha edokotweni. Kwacaca ukuthi biveli kade lelela ekhaya. Emhlanganweni makho ehlobo sami ngangena ngokukhulu ukukhululeka. Mase ngiphakathi ngithola ukuthi ngale kamelweni kukhona indoda. Ngiyayazi umfana nje ngamazi. Emhlanganweni kaJulayi. Lo makoti ushadile. Ushade omunye umuntu engimaziyo. Ngasha uvalo ngakhongatheka ukuthi yini le engibonayo. Kanti ngitshelwa uNkulunkulu ukuthi buka lo dadewenu ukuthi wenza kubamini lapha mhlawumbe. Ngathula sengathi angiboni. Ngavalelisa ngahamba. Emva kwesikhashana ngabona lo makoti esefika lapha kimi enkantolo. Ekhala ezombikela ukuthi ushusha umyeni wakhe. Wafika kimi enkantolo. Lo makoti esondile emini. Kanti wayengumuntu omuhle kakhulu. Kwabonakala ukuthi usehlaselwe yingculazi. Futhi awakuphila lokho. Ngangibuza ukuthi njengoba ngiyamazi ukuthi uqomile, ucabanga ukuthi indoda izomphatha kanjani kahle uma elimkhulule. Uthi mina ngenzeni kumuntu othi eganile ezolala nenye indoda emhlanganweni. Angizange ngafikela ukuphatheka kahle. Ngoba inhliziyo yami yacikeka kakhulu ngayo. Lo makoti wagcina ngokufa esibulawa yingculazi. Kodwa angikholwa ukuthi usezulwini. Ngikhuluma ngokuthi kunabantu okuyaye ukuthi izibusiso basiphendule isiqalekiso ngenxa yemisebenzi yabo emibi. Abangafundiseki. Yathi ingilosi thina sikwazi ukuthi sicele kuNkulunkulu
ukuthi singafi sisebancane. uNkulunkulu asinike leso sibusiso nempela sikhulu. Sibonile lokho ingilosi yakusho lokho akho umuntu la useyakwazi. Akakho. Yathi kodwa uma uke walala nomyeni wakho noma nomngakho ngesikhathi somhlangano noma ukwenza lokho ekhaya lakho noma ukwenza la emhlanganweni, ezulwini kubhalwa icala lokuthi ukhwelezela uNkulunkulu. Ngoba ngesikhathi somhlangano onke amakholwa asuke ebheke uNkulunkulu, usuke ungaNkulunkulu. Manje wena uma ngesikhathi somhlangano usijabulisa nomngakho noma nomyeni wakho, ezulwini kubhalwa ukuthi ukhwelezela uNkulunkulu. Ungasucabangeke ukuthi uma kuyinto embi kangaka ukulala nomngakho noma nomyeni wakho ngomhlangano, kungangakanani-ke uma uzolala nenye indoda? Ngaleso senzo ezulwini kususwa iminyaka engu-30 eminyakeni obuzukuphila. Angikalukhuluma. Uma nje uke walala nomyeni wakho ngesikhathi somhlangano, yathi ingilosi eminyakeni ubuzoyiphila kususwa iminyaka engu-30. Uma ubuzophela 70 ugcina usuphila 40. Uma ubuzophela uphila iminyaka ewu-60 ugcina usuphila iminyaka ewu-30. Ngokulala nje nomyeni wakho nonkosikazi wakho ngomhlangano kaJehova. Manje ingase sinibone ukuthi lapha uma sikhuluma ngokukholwa, sikhuluma ngokugcina komthetho kaNkulunkulu, sikhuluma ngento enjalo. Akukho lapha ukutetemuka. Uma ukholwa kufanele ukuthi ukholwe ngempela. Ngoba uNkulunkulu uma usukholiwe ukwenzela noma yini. Kodwa ngahlangana nento engangayikholwa ukuthi umuntu engumakoti angaya emhlanganweni eyolala nenye indoda. Lo ntombazana wayengumuntu oyisaliwa ezulwini, kodwa yena wayengaboni lokho. Angazi ukuthi ngoba wayenzalwe kuNazaretha wayethi wenzani. Kodwa-ke baningi abantu abanjalo abenza noma yisiphi isono noma ngabe kusemhlanganweni. Bakhona abantu abanjalo abenza noma yisiphi isono. Ngiyafisa ukuthi ngikhulume lokhu. Emabandleni obuKristu kunabafundisi okuthiwa opastor, abanye bagcina kuthiwa ngabapostoli, abanye kuthiwa abaprofeti. Angazi ukuthi kumaKristu ukuba upastor nokuba umpostoli nokuba umprofeti kusuke kuchaza ukuthini, kodwa bazinika lezi ikhundla. Uyakhumbula umfundisi uMpanza ukuthi wakwanginikeza ilist yama-pastors asejele. Le list yayifika kuba-pastors awu-8. Abanye bedonsa, abanye amacala abo engakathethwa, kodwa bengopastor. Angazi noma kuyisitayela noma kwenzeka kanjani ukuthi bonke laba bantu abakhulu betholakale belala namakhosikazi abantu, betholakale bedlwengula abantu, betholakale benza yonke into ngendlela ongeke uyikholwe ukuthi yenzeka kanjani. Njengamanje
kunomprofeti omkhulu engicabanga ukuthi umkhulu kunayo yonke umuntu engangazi kuthiwa umprofeti emhlabeni wonke uTB Joshua noTT Jakes. Kodwa ngicabanga ukuthi uTB Joshua ubemkhulu kakhulu. uTB Joshua ngicabanga ukuthi wayenangisho amabhanoyi ngishabelungu akakho into wayengakholwe uTB Joshua babazi ukuthi umprofeti kaNkulunkulu. Kwathama intombazanyana uCelestia umprofeti yazo ose-USA wakusho lokho esaphila wathi uNkulunkulu lo mprofeti akaseni umprofeti lo lena i-cultist lena i-warlord washo yonke into ngayo wathi uNkulunkulu angikuthele ukuthi ngeke ugcine kahle ngayo. Into yokuqala uzothi ufa uNkulunkulu esekudalile ukuthi awumuntu kodwa uzobulala. Washo uTB Joshua nakuTT Jakes. Ngayifunda lento. Abalandeli bakhe bathukuthela bathi abaqhubi. Ngangifunda namanje ngayifunda inkulumo zakho. Bethi lo mprofeti umprofeti wamanga owakhuluma ngayo uJesu. Uma umprofeti weqiniso uhlangene ngani nezono zabantu. uTB Joshua umprofeti kaNkulunkulu bamusho. Ukhona-ke umuntu la eSouth Africa ngifuna ukumbiza ngegama umfana kakhulu owathi uTB Joshua umlinganisa nomprofeti Isaiah. Ngathi ngithini lo muntu kodwa manje ngisambona umfana ophelela. Kodwa esekushilo lonkosazana ongumprofeti sebemthukile basho yonke into. Wathi engakafi uTB Joshua kwavele kwadilika isiteji sakhe sabulala abantu aba-over 100. Kwathi kusenjalo wafa. Angazi noma kwenzeka sefile noma engafile kodwa iBBC yalanda bonke abantu bebehlukunyezwa lo muntu. Uma ufuna nje ko-TikTok uzofica kukhulunywa ngaye. Lamakhosikazi namantombazana bekhuluma indaba yakhe. Omunye kwenze ukuthi hayi uTB Joshua uyakwazi ukufika kuwe ngisho ngephupho. Ngempela wayekwazi ukufika leninye intombazana engaqala ukwazi ngayo esekhona yathi wafika kuye ngephupho. Yaze yasuka yahamba yayofika lapho ekhona. Wafika wayidlwengula. Angazi ukuthi lo moya umi kanjani ngoba kunabantu abangamaKristu ukuthi abaqhume uma kukhulunywa ngoTB Joshua kodwa lento yakhulunywa umprofeti lo ntombazana umprofeti ngempela yenzeka esekhona. Wathi uthi uNkulunkulu angakutshela ukuthi indaba yakho noma ungakhulumani ube yini ukuthi uNkulunkulu uyini kodwa ukuthi uNkulunkulu uzokudalula. Nomdalo uTB ulokhu uTT Jakes ke namanje usaphila uthukuthela efe mangizwe ekhuluma ngale kodwa manje inkinga yakhe akuseyona le ntombazana eyamprofeta sekungabantu manje abavelayo bethi no wena you are a homosexualist wena nje ungenze ukuthi nokuthi sekuthi akaqhume manje akasakhulumi ngale ntombazana eyamtshela zingakaveli zathi uthi uNkulunkulu angitshela ukuthi uzokuveza. Kukhona-ke abanye abafundisi bamaKristu nabo abazama ukuvikela uTB Joshua. Kodwa mina ngambona nje ukudala ukuthi akasebenzi. Angazi
ngicabanga ukuthi angazi noma ngizothi amaKristu noma namaNazaretha njalo. Abantu abaningi abakwazi ukubona umuntu onoNkulunkulu. Abakwazi abantu abaningi ukubona umuntu onoNkulunkulu. Noma bangamaNazaretha noma bangamaKristu, angazi mina ukuthi kwenziwa ukuthi mhlawumbe ngihlale nengilosi kakhulu. Ngoba ingilosi ingifundisa izinto eziningi. Abantu abaningi abangazazi. Mina umuntu ngiyashesha kumazi umbona lo muntu lona akakaze ezehlangane noNkulunkulu. Ngoba kuleya stick yomuntu ohlangene noNkulunkulu ongeke uyithole kumuntu ongahlangananga noNkulunkulu. Kuleya stick. Njengoba ngikhuluma nje kwafika ingilosi lithi. Yafika ingilosi lithi singekho ngcwele. Nathi sifana nabo bonke abantu. Kodwa ngaphambi kokuthi sishumayele yaqondisa thina. Ngaphambi kokuthi sishumayele yaqondisa thina. Ngoba sasingeke siyoshumayela izinto sishumayelwa nguNkulunkulu kwathina singafanele ukuthi sikhonze uNkulunkulu. Yafika yasitshela ukuthi look and yasicacisela zonke izinto ayithasiziyeke. Mina ngangiwahlabela amadlozi. Mina ngangezihambe zakho. Kodwa lokhu kwafika ingilosi angizange ngaphinde ngahlabela amadlozi. Lokhu kwafika ingilosi angizange ngaphinde ngihambele esangoma. Nganginama-prophet bami ngangibabiza ukuthi abaprofethi. Kodwa engangikholelwa kubo. Kodwa sekufika ingilosi ngase ngiyaqonda ukuthi ngoba uNkulunkulu mayekuthuma uqala ekholiswe wena ekufundisa ukuthi uNkulunkulu ezulwini kufuneka lokhu nalokhu nalokhu. Uma usahamba ngalokhu yiko ngithi njena anginaso isono ngaphandle kwengasazi ingilosi engakamtsheli ngaso. Ngoba ingilosi ngeke ingivumele ukuba ngenze isono. Ngeke ingivumele ukuba ngenze isono. Ngoba ngizositshela kanjani abantu isono lisenza. Ngikwazi. Ngiyakhuluma nomkhokheli ngathi ayikho into emnandi njengokuhlala noNkulunkulu. Ngoba awunalo uvalo. Ngoba uyazi ukuthi I'm 100% pure. Ngoba uma kukhona into engaqondile ukhona umuntu wasezulwini ozokutshela ukuthi lokhu akuhambe kahle. Manje ke abantu abaningi abangamakholwa nabangayo amakholwa, abangamaKristu nabangamaNazaretha, abakwazi ukubona umuntu ukuthi lo muntu lona lo muntu ukude kaNkulunkulu. Okokuqala nje umuntu akakho umuntu ongaba umprofeti egonde ikhanda. Akakho umuntu ongaba umprofeti egonde ikhanda. Ngoba ayikho into ezulwini ewukuhlubuka njengogonde ikhanda. Akakho. Angathuma kanjani uNkulunkulu ukuthi khuluma indaba yakhe ugonde ikhanda. So ngaphandle ukuthi umuntu engakhuluma noma yiphi into kodwa nje ngivele ngibuka ikhanda noma ikhanda lakhe liphucule ngazo ukuthi hayi qhamuka kwabanye uNkulunkulu lapha hayi kuJehova. Akakho umuntu ongakhuluma indaba kaNkulunkulu engagcini isabatha. Akakho. Into yokuqala uNkulunkulu okufundisayo nokugcina isabatha ngoba wasezulwini liyagcina isabatha. Ezulwini liyagcina isabatha. So umuntu angakhuluma yonke into kodwa uma lo muntu engagcina isabatha akaveli kuJehova.
Ngoba ayikho into ezulwini ebaluleke njengesabatha. Uma uhlangane noNkulunkulu angakakutsheli ngesabatha akutheni uNkulunkulu. Ngeke ngisho ngithi yasho njalo ngithi ngikhuluma ngoNkulunkulu. Yathi le nkosazana othi inkosazana yezulu yanitshelani ngokugcina kwesabatha. Yanitshelani ngomthetho kaNkulunkulu. Yathi uma ingazange yanitshela lutho ngomthetho kaNkulunkulu, ingazange yanitshela lutho ngokugcina kwesabatha, andiyazi mina ivela kwabanye uNkulunkulu. Abantu ngenxa ukuthi abayazi indaba kaNkulunkulu bavele bedukise into elula nje thina esingeke sadukiswa yini. Abantu bakwazi ukudukiswa yiphupho, bedukiswe isibonakaliso. Kodwa mina angeke isibonakaliso sengidukise. Ngoba sengiyazi ukuthi bonke uNkulunkulu bakwazi ukuza kuwe nesibonakaliso. Bonke uNkulunkulu bakwazi ukuza kuwe ngephupho. Futhi noma imuphi uNkulunkulu uma eza kuwe uza ngendlela ukuthi ucabange ukuthi ngempela uNkulunkulu ngempela. Yikho nje lo siyasitshela thina ukuthi uma uphupha into noma ngabe inhle noma imbi, kodwa into yokuqala kufanele uyenze ukuthi uhambe uyonikela uthi inkosi, utshela uNkulunkulu lo omaziyo uthi inkosi uphuphe kufika ubaba, wathi ubaba angenzele ukuthi nokuthi angazi noma lento lena bekuwubaba ngempela noma bekuyidimoni. Uma bekuwubaba ngicela ngalomnikelo ube yilento oyicela ukuthi ngimenzele yona. Uma kuyidimoni ngalomnikelo ngicela ukuthi ulixoshe. Thina senza kanjalo. So akakho umuntu mina ongangihlasela nesibonakaliso, ongangihlasela ngephupho. So ilento yokuqala okwazi ukuyibona ngako ukuthi noma umuntu engakhulumani kodwa nje mayephuca ikhanda engagcina isabatha, lo muntu uqhamuka kwabanye uNkulunkulu. Ngoba angeke uJehova athume umuntu ogonde ikhanda. Angeke uJehova athume umuntu ongagcina isabatha. Ngikhuluma ngoJehova. Kodwa kwesinye isikhathi abantu babanganazabetha begcina isabatha bengaliqondi ikhaya. Kaze kumini ukuthi uthunywa uJehova. Abantu abayazi ukuthi ukuba umprofeti uchaza ukuthini. Abakwazi. Umprofeti isithunywa sikaNkulunkulu. Is a messenger of God. Umprofeti njengengilosi uyathunywa. Yasho njalo ingilosi lithi. Yathi lo enithi obuye enzelwe ilokuza insini. Yathi she's a goddess. Not God, she's a goddess. Yathi akakho ingilosi engafike yenzelwe into. Ingilosi iyathunywa kuba yenze into, ishiye umyalezo. Uyakhumbula umkhokheli kwakukhona umakoti esasebenza naye othukela eyimantshi engabathola abantwana. Esanda kufika lethi ingilosi. Singakaqondi kahle indaba yengilosi. Awuthema siyibona sathi hayi sizocela kuyimpela ukuthi lo mntwana ingilosi imnikeza abantwana. Baningi abantu engengibeza bethi awungicelele kwingilosi bese ngigeye nami ngisho njalo ekuqaleni. Nami ngisho kanjalo ekuqaleni. Futhi sasiyicela. Ngathi manje kunomakoti ehlala naye ongenabo abantwana. Besicela ukuthi umnikeze umntwana.
yathi ingelosi ngifike ngithunywe kini nani futhi seningithuma komunye umuntu. Mina ngithunywe kini nani manje seniyangedlulisa seningithuma komunye umuntu. Ngagcina lapho ngoba ngangakayazi nami kahle indaba yengilosi, ngangikhuluma noma njengamanje nesaba kahle nje uma umuntu ethi manje na ingilosi ucela ingilosi ngithi ukuyazi ukuthi ingilosi ngaleso sikhathi engakavezi nokuthi ingilosi into enjalo. Manje na ke uma umuntu engumNazaretha kodwa ethi umprofeti noma ngabe uthu yini, umbona kanjani ukuthi lo muntu lona noma ngabe uNazaretha akazi ukuthi ngendaba kaNkulunkulu? Umfundo olimini, umfundo olimini. Umuntu ongakhulumi ngoNkulunkulu, ongakhulumi ngokuthi uNkulunkulu ufunani kuwe, mhlawumbe ezisho yena noma esho islemkhulu noma yini, akavele ezulwini. Akavele ezulwini. Ngoba umuntu uma ethunyiwe kufanele ekhulume lokho okuthunyiwe. Uma sengikhuluma kwami angiveli. So umuntu ibehavior yakhe noma ngabe uyiNazaretha noma ngabe umfundisi noma yini, uyakwazi ukumbona esephume ukuthi cha lo muntu lona noma kwesinye isikhathi engaqale kahle kodwa uma esephumile kuNkulunkulu uyakwazi ukumbona ukuthi akasahambi nje lapho. Kodwa abantu abangabalandeli balaba abantu abangabaprofeta ngazi ukuthi bafakwani, ngoba kodwa ishilo lentombazana lene ewumprofeti ukuthi laba bantu laba manje na ukufundisi kuyathwalelwa. Izinto ezenziwa lapha nama uthola ukuba nabantu ziningi. Angifuni ukuzisho kodwa ziningi ziyenziwa. Uvele usangane nomuntu nje beUnkulunkulu wakho noma ngabe sebheda kanjani awukwazi ukumbona ngoba useshintsha ingqondo yakho. Ngazi ukuthi ngabanjani abashintsha ingqondo yomuntu ukuthi mina ngoba angakwazi ukumshintsha, kodwa ukuba weak ekukholweni, ukuba ukholwe noma yini. Manje na-ke bakhona abantu abalapha emhlabeni abasebenzela uSathane. Umuntu ebe yinto eyisimangaliso. Uyabona namanje na uthi Joshua usesihogweni kodwa abantu bakhona bamanje basalokhu basamkhonza. Bathi how TB Joshua wayenjena enjena, but abayazi into kaNkulunkulu ukuthi umuntu othunywe uNkulunkulu wayemsebenzela uNkulunkulu. Basho njalo, yasho njalo ingilosi yathi noma ungaceba noma ungaba usaziwa noma ungaba inkosi, yathi ezulwini yonke lento ayibukwa ukuthi ubucebe kanjani, ukuthi ubuhlonishwa kanjani, ukuthi uwenzani. Yathi ingilosi yonke leyo nto ayithi shwe ezulwini kubuka kuphela ukuthi umenzeleni uNkulunkulu. Yonke lento ongasuyibale ngawe ayinamsebenzi ezulwini. Umuntu nomuntu ezulwini akabalwa ngabantu, balwa ngawe ukuthi wena umenzeleni uNkulunkulu. Umenzeleni uNkulunkulu. Simenzele uNkulunkulu. Ngakho nje sihleli kule ndlu nje. Singakabanga lutho singanilutho sathi into yokuqala kufanele siyenze ukuthi sakhele uNkulunkulu indlu. Amen. Le ndlu ehleli kuyo siyakhele uNkulunkulu.
ngaso sonke isikhathi abantwana basekhameni nimthanda uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu uyasithanda. Make no mistake about that. uNkulunkulu uyasithanda. Uyabona nje sizophila singafi ngoba uNkulunkulu uyasithanda. Kodwa lokho kuzokwenzeka kuphela uma ngabe uNkulunkulu nimkhonza ngempela. Ake simkhonze ngempela uNkulunkulu bese sibone ukuthi uNkulunkulu uzosenzela. Nizobona ukuthi uNkulunkulu uzosenzela. Uma simkhonza ngempela ngoba sesiyazi ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. Osekusele ukuthi thina simkhonza. Njengoba sekuthena nje uNkulunkulu kufika ingilosi yathi uma uke wahlangana nomkakho nesikhathi somhlangano kuthathwa iminyaka eyi-30 eminyakeni obuzoyiphila kufanele siqonde lokho. Make no mistake ukuthi umhlangano ungawulokhu ubukele phansi. Make no mistake ukuthi isabatha ubukele phansi. Make no mistake ukuthi u-23 no-14 ubukele phansi. Ngoba uyazi ukuthi zinsuku zikaJehova lezi. Musukhwelezela uJehova. Ngiyangizwe. Amen. Ngakho-ke ngiyacela lezi zinto ngiyikhuluma kuwumhlangano ukuthi nizazi zihlale ngqondweni. Uma nithi ningamakholwa, iba ningamakholwa ngempela. Akuwona into esimangaliso ukuthi uzazi ukuthi akunasono. Ngoba ngabe ngokuthi uma ngabanesono bengasazi njengoba kuyethiwa icala lingena engutsheni kuthiwa lenze njani? Ivula ingubo lingene. Nami-ke isono sivula ingubo singene. Kodwa asikho isono engisaziyo engake ngisenze nje. Ngithi noma kuqhamuka ingilosi bese ngiyibuza ukuthi ngoba lesi sono ngizofanela yini ukuthi ayikho into engathi hayi ngeke ngifanele. Ngoba yonke into engiyazi ukuthi uNkulunkulu akayifuni ngiyekile. Nani banjalo. Amen. Inkosi kusiyeke umzulu.